Bengidetha intombazane yase-Nigeria, so egcine yangiskema. So uyafuna ukuthi ngiyivulele i-bank account, kanti yona inomuntu connecting naye ngaphakathi, so kusho ukuthi iyazi ukuthi yona izothatha i-loan ngegama lami, yafraud amaphepha ama-payslip, bathatha i-loan ya 300,000. I realize ukuthi okay, inomuntu esebenzisana naye futhi ngaphandle eyayithi ubhuti wayo kimi, kanti umuntu wayo nabangangitshela ukuthi angiyeke ngingasebenzi, uzothenga imoto e-Uber, uzohamba ithenge igama lami, usebenza i-Uber yini. Hayi ngeke, hayi asoze ngiphinde ngidate umuntu especially not wase-Nigeria kuphela nje, umuntu wangaphandle no. But I'm right. Ngishaba njani? Good to see you. Ngiright. No, we're just having a conversation. Please feel free. Maybe ungathuka abanye abantu bazala and then bayathuka, but it's just a conversation nje kuphela. Ngimnandi. Tell me about yourself. Who are you? Where are you from? No, ngosinathi gama ngwashabalala, bangibiza Shinaro for the ibhola le. So ngizibuyele KZN. Yabona ngapha eBergville. Yeah. So nje umuntu ofike la eJuzi ngizizele ngolmatoho yabo. Kuthi ngizozama ukufuna umsebenzi ngisebenzele ngibe sharp. So ase ngiyathola umsebenzi ngaba right. Abantu abaningi baza la eGoli bazofuna intoho. Kunzima man ukufuna idola. Kunzima. But mangabe wazi ukuthi ufunani, yazama push. Till uzube sharp. Ubuyaphi kwaZulu? Ngibuya eBergville. Bergville. Yeah. Ngiyabona kulila kuphuma uSjava khona ne. No Big Zulu ne. Kunjani le ndawo? Ukuthi mina ngiyazi mele ngifike lapha. Ngizwe bathi bathengisa inyama right. Le ndawo imnandi kakhulu, mara uma ungafika khona ukuthi idingi ukuthi ube mnandi emalini. Yabona uma unemali ngeke uhambe lapho. And indawo right ukuthi ungenza amabhizinisi uyabona. Okay, because nginokubona abo Big Zulu nabo Sjava bayabuyela le. But ngiyazibuza ukuthi kanti indawo enjani esemakhaya? Mnandi namahotela nentaba everything yabona. So it's a town kahle kahle. Yeah. Hari mnandi kakhulu. Ne? Na ungayibona ngiyubuye. Usho kanjalo? Ngitshela ivara. Ngamele ngifike lapha ya. Ungasabi. Zibe ngifike lenyana inyamanyana engane nyana so. Yeah, sekubiza amaslabile inkomo. Ungena isibayeni ubone kugiwa. Yeah. So wena ungitshela ukuthi unkosinathi Shabalala, yes C. Yes. Yes ne. Hayi TSH or yes C. Yes C ile yamaTsonga. Yeah. And then TSH yamaswati. Yeah. Ese yamaZulu. Yamazulu. Yeah. Nina amazulu Hayi. Right, isiphathana kahle. Niyazi istory senu. Sidinga inhlonipho. Mengisakutshela behind the scenes ukuthi yazi ngishada umfazi womZulu engilimele bafo. Ngiyakhokhwa. Engilimele. Ngiyakhokhwa. Khona uzokwazi ukuthi umphathe kahle, wazi ukuthi hayi ngamosha lana phela ngilahlekelwa into eningi. Yabo. I'm sure wena unabo dadwenu labashadiwe nabo bakhipha inkomo. Lezi sisazozikhipha nathi. Angithi sekhaya fanele ziphume phela. So ziyafika ziyandlula kufana nemali ifika ku account eyandlula kuphela. Zibuyisa umama, ngithi usisi uhambile kumele kubuyisise kahle. Bazogada umama. Why ni charge abantu inkomo eziningi so niyimaZulu? No, iyabiza. Umuntu esifazane uyabiza kakhulu. Angithi phela mase uyofa lapha yana sayila ufundile or wenzeni. So fanele umkhokhele ukuthi behleli lana Simondla wena uyamthatha ngeke umthathe phela mahhala. Ingami la kuphela ezenza kanjalo. Mara nazo seziyakhokhisa manje. So ingami lama ifika lapha efuna umfazi womZulu kumele ikhokhe inkomo. Izokhokha. Ayinamala. Ani-negotiate inyana kanje. Kuyakhulunywa phela kuboniswana ukuthi okay hayi kodwa kukhuluma yena usisi angisho uyasho ekhaya ukuthi hayi usibalwe nakanawo amandla amaningi kakhulu. Yabona mhlawumbe angaphelela la. Into enengaka sithi ubuya bone.
Hayi mina ngiyithembi le ndaba le because uzothi asengikhulume nabo ekhaya mawufika le khona izinkulumo ezinye sesiphuma Phela ukuthi hayi sizoba khona ukuthi uyazi ukuthi uzosala unesikweleti. So uma uzama kufanele ubuye uphinde upheshe. nawe uyayifuna inkomo for abantwana bakho Hmm? nawe uyayifuna inkomo Ya ngiqalile ukufuya manje. hey nina amaZulu kumele ngifike lapha eBergville lapha kumele ngi-invite kahle kahle uma kunomsebenzi yayibona lento Ungasabi ngizokubiza. phela emaZulu iy'nkomo Uzodla inyama lapha. yeah it's like you guys as wealth kahle kahle Ipapa liba lingane. Inyama ibe ningi. kanjalo nje. Yeah. Tell me about yourself. How was it like growing up in Bergville? Bekunjani? So I'm sure wena ukhulela ngale ikhathi leziya bo 1990 something. Ya sikhula kona bekutough because isimo yabona emakhaya sibe singayakho ngalendlela. So ukuthi isikhathi esiningi bekusasetshenziswa izinto zasensimini yabo. Ukuthi kufanele kulinywe, kugaywe ukuze kube nempuphu ejardini yabona. Yeah. So kuba ukuthi uma ugogo uyohereza indaba esishebo in mara isikhathi esiningi besebenzisa izinto zasensimini. Uyabona. Athi impilo beyimnandi kakhulu ngaleso sikhathi kunamanje because bekuba lula yonke into beyiba lula because ukuya esitolo kuphela iviki singayanga eshop. Uyabona. Mangabe ukuthi kanjani kuthengwa bathina amakhongo awazi amakhongo lenyama le khipha amafutha. Amafutha phuma amafutha ahlala khona ejardini. Uyabona. Izinto bezithengwa nje lezi ezinganyana. So the West izinto eziningi bekade kuyizinto zasensimini. Inyama yenkomo siyibona bokunomsebenzi nje ngale ikhathi lezi. Into futhi esinganandaba nayo. Yeah. Masithola masi makuhlatshwa inkukhu kaye lapho uyabona ukuthi hayi thina sibancane sodla amathumbu nakhona ujabulela lo. Yazi ukuthi ukujabulela ukuthi baphakile ekhaya wena ufuna isikhokho lapha nizosishana eTX. Uyabona. Bathi manje angeke usakhona. Ngaleso sikhathi bekuyinto oyijabulelayo ukuthi eish. Yeah. Mina ngifuna ukuthi isikhokho gogo mina ngizothatha isikhokho for ekseni. Kuseni makiyo esikoleni shaya isikhokho. Mnandi. Abantu beningi abasazi isikhokho. Abasazi isikhokho. Bewungadli ibread. And mawuthela amanzi. Yeah. Sister yami ukuthi banithela amanzi. Uyabona ukuthi inecala eliserious. Ukuthi why ithela amanzi esikhokhweni because yazi ukuthi ubani udla isikhokho naye ekseni. Yeah. Uyabona. Even noma kuthiwa khona uJeb mara mina ngithanda isikhokho. Uyabona. And besimnandi ngale ikhathi lezo. Too much. Besimnandi kakhulu. Bungeke unake futhi ukuthi udla isikhokho ubona lethu ukuthi masumdala uthi mara mina ngisasithanda nano. Serious? Too much. Ngiyabona. Mara singanza ngicabange lesa sikhathi because bekumnandi kakhulu ngalesa sikhathi impilo angithi impilo bengekho kithi. Uyabona impilo mayingekho kuwe ubona yonke into imnandi. Phela masibuya kwena yabona ukuthi ebudaleni kuyasokola mse. I'm sure mawusidla manje ukhumbula amakhahla akho. Ukhumbula ukhokho ukuthi ukhokho mara bekangithanda ngicabanga ukuthi ngendlela abangithanda ngayo mara akasabuyi nelotho nje. Yeah ngale ikhathi leziya bewungane i-depression i-stress bewuright nje uziphilela impilo yakho nje. Emnandi kakhulu. Mekumnandi kakhulu bokwazi nje ukuthi hayi mangibuya skele ngishaya ijaridi kancane ngikhamanzi because amanzi akhiwa afera ngisho buya nesigubhu nemva kwaloko ngiyozidlalela idisk or ngiyemfuleni siyobhukuda mangabe ukuthi akusinsuku lokujima yini. Mangibuya ntambama shaya amanzi ngihlalele homework. Manandi ekseni ngiyavuswa. Ngivuswa amanzi asekhona. Mangiphuma ngapha itiye likhona nesikhokho sami ngiyadla. Uphuma nezinye ingane ngiyavaya. There's something that you mentioned in the beginning ukuthi there's a name that they used to call you with back in the days because you used to play football, ne? Yeah, bebengibiza Shinero. Ekhasi lakho. Yeah. Boyistamers. Too much. Bongafiki la. Anginayo injury disc.
ukuthi ngike ngathola injury diskini because ngiqeda ngawulapha ya ngifika sengihamba ngiyi-1 akukuthi uyazi ke emakhaya akufani nala because kube mhlambe bengila eJozi mhlambe ngale ngabe ngingale nabomisi. I'm sure maybe you could have went to school of excellence. Yeah, and then so manje ingale kuthatha kude yabona because ngihambe ngaze ngafika eThekwini ngafika kwakuthi hayi eThekwini manje sengifika sengishawa isipani ngala ngapha futhi manje ibhola yabona kufanele kuphase kuyi-1 yabona and manje ngabona ngapha ukuthi ngiyabambezeleka. which team did you wanted to play for? Amazulu. Yeah, one. Plus also it was a bit Bese closer. ngifikile. Yeah, ne? Bese ngifikile. Plus also it was a bit closer because you were in Bedfield, so going to the club it's going to be easy. Probably maybe 45 minutes drive or a 30 minutes drive. No, just hour 30 minutes. An hour 30 minutes. Yeah, but angithi bengivele ngihlala khona eThekwini because bese ngisipane eThekwini. So bekunama scout bafika lapha eBedfield bazo scout ukuthi kwenzakalani kuma tournaments. Bekafika mara bengafika eBedfield afika eLady Smith. So used ukuthi ugibele eLady Smith. So uyazi ebholeni ukuthi mawukhamba kwenye indawo kufanele kuqalabala. Yeah. Yabona even though bakubona ukuthi hayi lo yashisa. Mara kumele kuhambe umntakabani. Isho ukuthi boshisa Too much. Yes. So who were the people that you were looking up to in South African football? Nje ngizokutshela nje Vari ukuthi le nto yedisk angibhekanga kumuntu nje into engivuke nayo uyabona because nami mangathi ngiyazibuza mangizibuza ukuthi sengintswempu ngizibuza ukuthi eish why ngibe ntswempu so because angikhumbuli kunomuntu othi angithatha ukuthi angilandelele ukuthi eksedlala idisk eksekwenziwa kanjena so because ngiliqala emva kwendlela le uyabona so itime la ngibiza lathi uPashini because belingibona ngineshoti yabo la ngibiza ngoPashini so when times goes on so babona ukuthi hayi lena iyakwaza base bengibiza ngoNaro base beshintsha legama elithi Pashini ne bathi Shini base bexhumana noNaro kwawushinaro yabona livele kanjalo. Ngiyabona yazi ngisebenza no Junior Khanya. Yeah, ngiyambona. Ngisebenza no Tsovilakazi. Yeah. Sometimes this thing is like a natural gift. Yeah. Kukhona umuntu olufunda ibhola. Uyabona? Kukhona umuntu ozalwa nalo. Uyabona? Like ukuthi mhlambe babakho bekadlala ibhola or ekhaya vele into yebhola even njengasedlaleni. Uyabona edlaleni akekho bengadlala ibhola. Uyabona? Even ibrother yami encane bengalifuni ibhola idlala irugby nini. Mara moyithatha ifake egroundini. Uyabona ukuthi hayi lo muntu umdlali mos. Uyabona? So into nje bekuyinto yasebaleni. Ngiyabona. So obviously you wanted to play football and things didn't go according to your way and things happened. And I was telling myself vele ukuthi hayi ibhola nje into engizophila ngayo. So izinto ke life yayazi ukuthi uyabheka le ngapha nawo ukuthi ushayo naba abantwana ngala sekumele ukuthi usiphinde usiphane phela uzokwazi ukuphushela ingosi ngoba manje uma wengane ngeke ayizwe indaba yokuthi wena uphusha indaba ke-groundini kufuneka imali. Uyabona lonto so ezinye izinto ezinjengalezo thina step focus. Let's talk about why you're here. At some point when you're in Joburg, I'm not sure where you met this person. You met this lady. I'm sure when you saw her, she was very pretty and she did things to you. This lady scammed you, and this lady is not from South Africa. She even went ahead and took a loan of over 300,000 using your documents. And at some point, the bank, they were looking for you for fraud and you actually got arrested, but wapenyuga. But yeah, tell me about it. What happened actually? So yazi iqala kuphi? Iqala mangispana kwenye ikhampani ne security. So that time benginganama phepha. So ngidibane nenye out out yami. Bethu ngifuna isipani kanjena ngiyahuzuka yabona. Mara out yangibona ngithi ukuthi hayi out egrand ngihlezi ngibonakala emagroundini so ayi mfethu unesikhala so mara angizukuveza ukuthi awunamaphepha yabona. Ngangithatha ngifake egateini.
vula igate ngivala igate ngivula igate ngivala igate mara lana uyazi ukuthi egate iqala khona i-tenant lena yabo hayi sebenze khona nyana i-owner yakhona akayifuni isikhuluma nabantu bangaphakathi uyabona so kuba nalo siso lokahlala efika la uyabona and bekamdala ke kunami muhle nje hayi ngimbona ukuthi hayi yabona umuntu mayekufuna uyambona ukuthi hayi lo muntu lona khona into ayifunayo hayi ngelinye ilanga ngiziphosa hayi mangiziphosa hayi khuluma grand isishara amanamba kube right so lo sisi mase ngithola ukuthi okay la ekhaya uyi-manager uyabona hayi khulume naye ke lokho kuba busy izinto ke ngeke ngabonakala egcineni kuyabonakala ukuthi hayi labantu bayathandana so ama-colleague ami yabona ngishisa kulomlungu ukuthi naye lo muntu lo ukhulumana nalo muntu lona so amlungu avana angichithe iphela itoho eish tshela lo mntana yazi manje bangixoshile for wena lapha So bakuxoshile because of you were dating a manager. yeah angithi ngele akafuni isikhulume even nanobani ngaphakathi yabo yena nje into okufanele uyenze ukuvula igate angena umuntu uvala igate phela into ithatha itip la suke kunika yona or ukudla indaba yokuthi uzokume naye umuntu ukhulume naye ukhuluma naye akayifuni leyo nto okay hayi mangiphelelwa ispan ngibuyele ekhaya hayi khuluma naye lo bangixoshile for wena yabona athi hayi khulileka yabona ngizokusupporta and bekangisupporta ngigqokisa yonke into yabona because even ngifunda i-security bekangipressa ne so kubeka isikhathi uyabona eish thengela izinto zokugqoka hayi kuba nalento ukuthi ayi manje mangiyomarket ngimarkethelani ithi ngiphushe nje ukwenza certificate yabo so kwenzeka ukuthi ngithi ngisepage ni Facebook hlangane ne-ex yami yasemakhaya ndala so le ex yami bekade inika too much imali kubo kumnandi yabona khulume naye hawu kuphi ngikufuna in kusho yona ngithi angisejuzi ithi mina ngingalakho eClipback ngizozwakala ejuzi ngizobona hayi ngithi mina okay hayi mara ngiyasafarisha ngesipani aqala nginike na inyawo ngibona ukuthi okay hayi into zami zihamba kahle manje namabhenki ayi2 yabo So bothola imali from two women, two manje the manager and also your ex. yami yabona phela lo muntu asihlukananga just ukuthi ngihambe ngayiThekwini yena weza ngapha yabona hayi siphusha that day ngizohlangana naye eDrobheni eJoburg afone hayi ngisendleleni so that time ngihlangana nalo muntu lo siswase Nigeria so mangihlangana naye kusho ukuthi bengiphuma kwenye shop mangithi hayi elo siso njena yabona ngithi hayi nami ngithe ukubushaya nyana ke ngithe ukuplaka nyana yabona ngiyabuka ngithi hayi I think is pause Asiphosa nyana kancane before we go to the Nigerian lady. Labo cheri labo boy2, the manager and your ex. yeah What is it that you were doing to them that they would give you money? the first one lo manager ne kahle uyena ozilethile kumina ngithi uyabona and mangabe ngixoshwa esiphanini ngixoshwa through yena yabona so ukuthi sengizosafarisha then yena wathatha over ukuthi okay ngizokusiza till ungakatholi isipani uyabona so ngicabanga ukuthi lokho ukuthi ngoba vele hayi nasendlini ngithi besilala sinzi engivakashela and then ngimvakashele kwakhe Yeah. sesimnandi nje ngendlela engiphethe ngayo nami yabo And how much was she giving you? Bekubheja kahle kahle. Not ukuthi kanjani bekanginika nje leyo madlana yabona mhlawumbe ama 350 400 mara endlini ngisharp ngithengela igawulo ngalana ngeright empahleni ngisharp yabona and ngaba ngiphusha indaba ukuthi ngenzani certificate. Was she not paying rent for you at some point because No, bekayiphaya but beyincane rent yakhona because bekuyi 9.5 bekuyi 950 yabona because ngiwazi lokushini so yena bekafuna ukuthi ngiphume kule yandlu
ngiyohlala egarage. Manje igarage thola ukuthi liyabiza because likhulu. Ngala mina ngathi hayi right la. Yabo. Athi ngana akhululeki mayefikile yini. Ngithi mina vele mangisipana ngiyaphuma la. Yabona because ngifuna ukuyohlala eJozi. So sometimes obviously you'd go out, bekhokha ubani? Uye wakhokha or maybe ukhokha? Masiphuma. Yeah, maniphuma niyophuza. No, mina ngisipani phela. Obviously ukuthi uyena ozokhokha. Masiphuma out like siyodla. Mina vela ngizishayela inhloko yabona. Angisebenza indaba yalokuthi siphuma out in manje yena wathanda ukuthi siphume out. So uyena okumele akhokhe lezo zinto lezo because mina ngiyazi ukuthi mangisenhlokweni hayi 50 rand nini musa. Yabo. Ngidla ngisuthi. I-ex yakho yona No, bekuthumela manje. i-ex yami yona. Ngithe mangitshela ukuthi ngisegoli yabona. Angikho sharp, angisipani manje ini. Yabona. Because ike yangibuza before ukuthi ngoba bengibona ama-post akho right ngithi uyazi nje ngihlale ngizenza into e-right angizifuni ukuthi mangabe ngixakekile ngibonakalise wonke umuntu ukuthi ngiyangikho sharp. So hayi okay angizoza ngizokubheka ngithi mfethu hayi yakhona nginagawula anginani yabona afaka imali. Yabona. Ukufakela malini? Bengangifakela bo 600 rand. But akusinto ya every week yabona. Mhlawumbe mayefake this week uzokwesiviki mhlawumbe afake enye before ahole. So these two women are working. Yeah. That time when I was sebenzi. Mina ngisebenza. So they are servicing you. Yeah. Bongasebenzisa umuthi mara. Next akusiumuthi. So mangihlangana nalo sisi lo. While ngisalindele ukuthi afike yabona. Hayi ngikhulume naye. Angithi ngikhuluma naye. Yabona uyazama ukukhuluma isiZulu mara uyeza ukuthi hayi limayi. Uyabona? Aza ukukhuluma isingisi. Mangikhuluma isingisi angizwe ukuthi hayi man. Lesi ngisijwayele lapha ku TV man. Ilesa seNigeria yabona. So muhle umuntu wakhona yabona. So mangishare naye ama number bekunesikhathi ngagcina ukujabulela ukuthi ngishare ama number nomuntu wesifazane yabona. So uyazi ukuthi mawunobukela ama-movie ama-Nigerian uyabona ukuthi lapha nakuphethwe ibabane and impilo abayiphilayo uyabona. So nami nginaleyo nto ukuthi eNigeria so mina ndithi Nigeria fonele out yami baba sengithola umntana ososo. Yabo. Then ngihambe ngihlale nalomntana lo afike lo mntana lo ozongivala sihlale naye. Angitshela ukuthi yena no uyahamba because bekuyi Saturday athi ungena half day ngeSunday. So uzojika nje just ukuthi uzongibona uzobuya sesizoba right yabona. Angithengele iphuzo osiqale sidle qala ngithengele iphuzo then angishiye ni 300 rand athi uyavaya. Akanamali manje ngizongizama Monday ngithi okay sharp. Ngithi ngoba Monday ngifuna ukuvuka ngiyomarketa ngoLesibili khona la ngibone khona ipost yabo. Ngithi ngizovuka ngoLesibili athi uzongifakela Monday. Ngimphelezela agibele itaxi avaya. Sihlale namajita siziphuzela hayi. Ngikhohle futhi indaba yalomntwana lona yabona. So sihambe siye ekhaya silale ekseni ifoni yakhala nje ngithi charge njengalapha yana uyazi makade sikushayile ukuthi ifoni asicharger le kudeni silele ngala naye khala ifoni ekseni khala hayi ungayinaki ayikuze mayikhala nje ngize ngishawa touch ngithi yazi mhlambe there is something wrong ngoba lokhu ikhala kanje nathi ngibambe mangibamba uye lo mntana lo ngitshela ukuthi worried manje angimfonelanga akazi ngihambe kanjani ndimanje bese worried kakhulu mangingabamba ifoni because ungibonile ukuthi bese ngishayela izolo hayi ngixolise hayi ngimtshela ukuthi hayi ngi right no hayi sobonana nini athi okay ngizokutshela anytime but ngizokutshela if ungaya ngeSpanini. So okay ale kube naloko ukuthi uyasebenza obvious abantu abasuka le mayikasebenza lana usebenza into enjani right angithi nami sengijovekile vele ukuthi abantu abamnandi vele angizothola umuntu ongekho right angisezukuba sharp. And it's so jwayele ukuthi already there's two. So manje mangabe ethi uyaspana senginalento ukuthi ushuthi uspana kahle vele ngoba usuka le ngaphandle. Ayi okay sihlangane ngelinye ilanga mangifika
sihlale naye, maybe sihlale almost 2 hours. Sihleli siqale sadla sahlala sakhuluma nje lo, yabona. Hayi angitshele nje shuthi angisho nangelilodwa ilanga ukuthi ngiyamthanda nje, just ukuthi ngisambiza ngabo baby nani. Hayi angitshele yena athi yazi mina ngendlela engikuthanda ngayo ngifisa engazathi ungazi yonke into ngami. Because ngifuna umuntu mina onjengawe ngizokwazi ukuthi ngigcine nayo impilo. Ngisho nami ngithi ayisosha lelivukile. So uyaziphosela Hey naye. siphosa. Hey madoda. Ngisho ngithi social livukile, hayi okay it's fine. Kube ilento ukuthi kuphele 3 to 4 days ngibuyele kuyena. Yathi naye okay cela ufike edrobheni yabona. Lomntana mangithi mina ngifuna ukuza kuye. Yazi unento ayishoyo every time mangithi ngifuna ukuza kuye athi nathi ungeza nginamali. Yabona mangithi ngifuna ukumbona. Every time ngifuna ukumbona athi hayi ungize angifuni ukuze ngingenamali ini. Because ngiyakwazi ukusebenza ngiphathe kahle mangabe uzohamba. And naye qala ukungistashela that day ngifika kuyo kwesibili. Yabona. Mangifika kwesibili athi kimi namhlanje ngicela ungahambi. Ngicela ukuba nawe. Ngithi mina yazi ukuthi manje bengingaplananga because angiphathanga into zokugeza, angiphathanga into zokushintsha athi khuleka. Uyabona. Ilaqale khona ukungistashela. Thenga into zokugeza, yonke into. Thenga into zokugqoka. Wathenga amabhluku ayi3. Sure. Namateka ayi2. Wathenga nama t-shirt ayi3. Manje nginalento ngizibuza yona ukuthi wathenga 3 ngoba phela ngizohlala 1 day yaba. Yeah. Just a night and then lezi zokushintsha ekseni. Ngimbuza ukuthi why uthenga izinto ezithatha izintathu akhuleka nje just ukuthi ube right. But vele uzohamba kusasa. You know what I'm realizing is that she's actually doing something that you would do. Mawubiza umuntu azohlala nawe. Yeah. At your place, because that's exactly the same thing that you would do. Ukuthi no girl, ungazi anginamali this time around. You can only come manginemali. And then sometimes a lady when she comes to visit you uzoza for 1 day or 1 night. You know, yeah. And then if you want her to stay a little bit longer, you'd end up having to buy clothes for her. And then you have to buy more food, whatever. But now in this case, it's her. Yeah. Yenziwa wuye. Yeah. No hlala kancane. Yeah, nakhona athena hey ngihlala nesister yakhe. So into ekumele senze kumele sibhuke. Abona seJozi hambe sibhuke. Sure. Sibeka impahla lapha ya. Athi okay mina because wena ngiyazi vele usafuna ukubushaya na 350 uyabona izoba enough. Ngithi mina ayafaki 50 futhi bey 400. Avayi thathi upha vaya endlini. Ngihambe ngisihlalele namajita. Ufone ngabo 6:30 so. Athi yena uyabuya sohlangana nasendlini lapho esibhuke khona. Angithenga 6 pack yami nje ngisambele ngithi vele sengimnandi. Phela ngiyogidla manje endlini. Sifika sihlale silinde kancane kufike uMr D azodeliver ukudla. Sambe sendlini nokudla. Akusadleki-ke kimi vele sengisuthi inhloko ngiphuzile nebhiya. Adlala isihlale kahle kamnandi silale kuze kube kusasa. Then futhi ngivuke ngivaye. Angiqinise nge350 futhi. Ayabona. So makuqhubeka kuloko kwenzeka nje lezi zinto lezi kanje. Masihlangana vele mangimfonela mina ngifuna ukumbona. Nathi yazi anginayo imali. So ngifuna ukuthi uze kumina mangena imali ini. Yabo. Hayi alright hayi. Asuka nathi yazi ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi umsebenzi awutholi yabo. Nami senginokuqamba amanga phela ngisafuna umsebenzi manje. Imali ngithola 3 times. Yabo. Angisafuna isiphani vele ngiyazi ukuthi okay nemali ngithola ngaba ngifaka ebank enye ngiyazithola ukuthi ngenzana ngayo. So you're getting money from 3 women. 3 women. The first lady who's the manager that you used to work with, ukuthumela imali, the ex yakho. Yasemakhaya. Yeah. And then now it's this Nigerian lady. This Nigerian. So you're getting money from 3 women. From 3. So angisasweli next. Ngiyabhenka futhi.
So angitshele lo mntana athi nathi okay ikhadi lakho linayo imali ngithi mina aninayo athi okay ngizokufakela imali engcono uthatha imali uyifake ekhadini yabona ngizokunikeza 350 ukuthi uyifake ekhadini just ukuthi uyisave yabo so bekanginikeza 350 maybe ngama Sundays engifakayo nje ngisave okay ungisheshisile lo mntana lo because sinaye ophelanga u2 months ngendlela bengisheshisa ngayo angitshela athi nathi yazini ayi lento yakhe yokuhlalela elokishini iyabheda mos because asibonani ngesikhathi esifuna ukubonana ngaso so ngicela ukuthi ungona uthole indlu iflat la ngizokurentela ngizokwenzela yonke into ungasabi ngithi mina yazi ukuthi idolobha hayi angithandi ukuhlala edrobheni kakhulu because idolobha mawuphuma endlini kufanele usebenzise imali phuma nje edolobheni uyaphansi uma uphuma eflatini lakho kufanele wazi ukuthi kufanele ube nemali yabona athi hayi khulileka okay hayi ngithole iroom ngithole le room yabona la kusherwa khona yabona beyithi 1.5 Okay. yabona athi okay ngifuna ukuyibona so mangiyomkhombisa athi hayi ngeke nathi sihlale nabantu kanjena ayingeke ngona uthola ibhachela okay hayi ibhachela akifuna iscore yabona ngizame bangitshela ukuthi hayi khona indlu mara ifuna iscore yabona so that time mina ngisebenza okay ngizame enye out nayo uthola ukuthi iscore sayo sincane kufuneka babe yi2 bayihlanganisele ukuthi okay sithole ilease then sithole ngingene ngegama labo ke yabo ayakhokho sis ilokuthana yakhona beyithi i-deposit beyithi 5000 akhiphe 5000 kufanele kube nempahla ke endlini mina ngithi ekhaya ngihlala ngiyi1 impahla ziyasala ekhaya yabo athi hayi okay uzothenga ibhedi ifridge unayo spare nesitofu uzosithenga ikhabethe akuthenge futhi kube mnandi endlini asiqale kancane kancane nje kuze kugcine kuyindlu futhi nakhona isheshile ukuba indlu ngoba maybe 2 weeks bese kuyindlu ecacile ukuthi ya kumnandi la uyabona ngihlale ngedwa for 2 weeks cause 2 weeks ya ngitshela ukuthi ayiyena manje sisiwakho uyambhora mangabe efuna ukuza kimi sisiwakho uyacabana naye athi akahamba azohlala lapha so secabanga ukuthi amove in azohlala nami vela ngifaka imuntu la wesifazane so mangifuna makufika lo munye lo ngihamba ngiyobhuka naye lo ex yami yasemakhaya or lo munye ngihamba ngikwakhe yabo so bengishaya kanjalo ngidlala kanje yabona ayimasebuya lo afuna ukuzohlala lana vela nginankinga yonke into yenziwa uye yabona ke ikinto engenza ukuthi ngale ngithi mina okay sharp abuye nesuitcase ahlala endlini yabona mase sendlini angitshela indawo yokuthi yazi nathi manje nami ngikhathele ukuthi imali ngima ngiyithola emsebenzini ngiyibeke endlini yabona because bekane box elinenyuku angitshela ukuthi manje mayahola yena kanayi lokhu jana ikhadi so ufuna ngimenzele ikhadi yabo umuntu wami sinami sengiyamthemba ngithi sesihleli la for 2 weeks inyana ngiyabona yonke into uyaphuma hamba emsebenzini athi usebenza ngala eAlbertine wenzani eAlbertine athi use-ofisini sebenza e-ofisini as a-receptionist ikhampani lakhona yini isaluni yabona ezinye izinto ngize ngathi mina mase ngicabanga lento after ukuthi maybe khona into abayisebenzayo labantu laba uyabona because yonke into abekangitshela yona bengithathele ekhanda it made sense yonke into nje ayishoyo iyangena kimi did you know ukuthi uhola malini
angiboni kwa payslip. So ngithi mina okay, it's fine. Ngizokuvulela ikhadi. Ngicela ungixolele Mkhaya. Yeah. You mentioned that there is a box whereby she puts money inside. Yeah. When you try to look at that money, how much is it in savings? Hey. Uyazi angikho mara ibox inyana njengaka. But thickness yakhona njengaka. And uyayikhipha ngisho. Uyayikhipha ihamba uyifaka ayihambisa. Sometimes ayikhipha tena ngicela uphathe ibheki sihambe ngiyofaka imali. Uyabona? Is it a stack of cash, maybe like 50,000? Cash like 50,000. Ihlala iningi vele. Yabo. And this and yenzeka ngabo month end. Usho ukuthi bamholele esandleni. Uyabona? So okay, I go right. Ngayinaki, yabona. Siqhubeka. Athi ngifuna ngimvulela ikhadi. But ufuna ikhadi la kwenye ibhank mara ngisho ke. So ngithi mina okay vela nginayo ikhadi la khona. Mina ngisebenzisa elinye ibhank. The day kuzomvulela yona. Ngithi mina okay sizoyala enzansi yabona Carlton Center siyovula khona noma la phezulu. Athena hayi khuleka. Sizohamba sele kwelinye ibhank khona enye ibhank ekhona ngaphakathi nabejuice. Aya uparisha nama nginaki futhi. Uparisha sivale. Masifika lapha ya. Sizongena ebhankeni. Siglayina ngisho. So sekufanele singenise komunye ubhuti. Athena hayi yena akafuna ukusizwa abantu besilisa bala eSouth Africa bayakwasana ifu. Umuntu wangaphandle. So sizoya kuleya sisi. Nami vele hayi. Khulekile okay sharp. Sihambe. Siqonde straight kulo sisi. Masifika kulo sisi as welcome right hayi. Sikhulume right hayi futhi nje aba umuntu right ngifuna ini ngitshela sovula ikhadi so. Okay, hayi card in check or in. Ngithi mina savings athi lona hayi no ngoni check. Okay, it's fine. Akhipha imali yokubamba ikhadi, imali yokubamba ikhadi khishwa 5,000 so. Cash. Banje ikhadi siyalivula. Sayine akhipha amaphepha lo sisa wakhiphe nje. So and angwafundanga nami. Cause ngazi ukuthi azivula ikhadi hayi uyangitshela nje sayina la usayine la. Yabona. Then ngapha ubhizi ngekhadi akanginaki. Nami ngifundi ngiyasayina. Fika donsa lamaphepha afake ngaphansi. Ngene kwicomputer shaya ikhadi. Angikhayi ikhadi. So le khadi leli nilivula ngegama lakho kahle kahle. Angisho wena uphuma eNigeria so angana amaphepha livulwa ngegama lami. Yeah. Akana amaphepha right yet ukuthi avule iaccount. Ngizokutshela ngizobuya lapho kuwena. Ngimvulele. Okay, thathe ifoni yakhe. Ifaka kuphi? Ukuthi mayifaka imali ikhale kuye yabona. Okay. Yonke access yekhadi bekuyena. Uyabona. Phela mina into engingakwazi ukuyenza ukuthi mangizolishintsha. Yabo. Ufaka ne-app futhi. Okay. Yeah. Yonke access ikuye. Nenamba yonke into ukuthi yonke into mayifuna ukwenza into yonke kuyenza kuyena. Alright, kulungile asambe ke ayisivaye. Sibathuma athana yazi dali. Mina kuzofanele ngiyobona usisi wami because uthe akekho sharp. Uyabona. So uzosebenzisa le mali esekhadini. If kukhona into oyidingayo then ungifonele. Hayi gibele mina ngithi okay. Vaya yabona mina ngizowalka. Yabo. Athana hayi asambe ngithi hayi khuleka ngizowalka ngithi vele wena uyalenzansi. Because bekahlala kule site leli lase Carlton kuyali. Hayi ngiziwokhele ngithi hayi ngizoyela eMTN ngiyozibukela abaculi lapha ngisiphulomela amajita. Ngiziwokhele ngishone khona. But kusho ukuthi angazi ukuthi wajika yini wabuyela khona lapha ya. So
lento mina ibuya kimi sekulate, because mase kulate ngibona ukuthi lezi zinto engangisayina akusizo ezekhadi, uyabona, lamaphepha engangiwasayina, because mase ubheka ekugcineni ukuthi isignature laphana yami, uyabona, but shoot the time ngihleli naye lo mntana wenzeni, because khona isikhathi afuna ukungihlanganisa nobhuti wakhe, so ngahlangana naye ubhuti wakhe, uyabona, ubhuti wakhe nje indoda nje wazi lamajita bathafu, uyabona. Yeah. So naye enza the same thing, hayi Sibali, yabona, yena uyasazinyana isiZulu, kusho ukuthi sekamdala khona la, uyabona, ngoba uyasizwa isiZulu sakhe noma kwisizulu esibhedayo, mara uyamuzwa ukuthi ezinye izinto uyazazi, hayi Sibali, nabona, angihambisa amaklabhu-ke sivaya amaklabhu naye, yabo, anza ngathi unesikhwela, athi hayi mangabe ngibabona abantomazane eza kimi naye, athi hayi sibaxoshe nini. So yaqhubeka-ke lento ukuthi ngeke ngathola i-call from ibhenki, yabo, cela ukubuza ngikhuluma babiza igama la, bafune yena, because yonke into angithi bengiyifake ukuthi bathi bayazama efonini abamtholi, so bafonela mina, ngithi next of kin, bangifonela ngithi mina okay, ngizozama ukumthinta, ngizomtshela ukuthi benifonile, yabona, kanti kufona lo sisi lo obekasiza, I-consultant yasebank. yeah. Okay. So kusho ukuthi bebahlangene, yabona naye, ngoba le ngiyithole ekugcineni ukuthi bebahlangene naye, because into ayenza lo sisi wathatha ama-payslip ami, yabona, ngithi bengisipana nginama-payslip ngiwabekile, uthatha ama-payslip uwabeke endlini, uyabona, mawuholile wabeka endlini ama-payslip. So bathatha ama-payslip ami bawashintsha, mara bekabiza igama lami, but umholo wonke bawushintshiwe, you understand, bashintsha umholo, bashintsha inamba zekhampani, kusho ukuthi inamba zekhampani mazifona, like ukuthi kuzothiwa kufonela ikhampani ingene kuwena inamba, wena ube umuntu ongaziyo ukuze kuzokwazi ukuthi kuphumele yalo, uyabo. And into engingayazanga ukuthi how come ukuthi ivane ngingakaze ngithathe loan before, ivane iphume ithi 300,000, but ngokuthi uxhumeneke nomuntu ongaphakathi, because mase kwenzeka into eyenzakalela ukuze ngithole ukuthi there is something eyenzakalayo ngegama lami, yabona, ukuthi mangithola ispan, kade ngizothola ispan, ngihambe ngimtshela ukuthi okay, yazi ngiya ku-interview so, yabo, so ngizothola ispan and ngino connection, badinga imali engaka and nginayo, ngizoba khaya, yabo, athi hayi okay, yabona, ngimbona ukuthi akekho mnandi ukuthi ngithole imisebenzi, uyabona, and lo msebenzi odizelwayo vele uwushowcase, yabo, ngihambe ngifike ngikhokhe laphana, bebefuna 1.5, ngikhokhe ngingene, bangitshela ukuthi hayi ndoda, nayi contract kumele ubuye uzoyisayina, uvule ikhadi lasendaweni eso, yabo. So engishayeka ukuthi manje ngizolivula kanjani ikhadi lasendaweni eso ngoba nginalo, mara lisetshenziswa yilo muntu lo, but ibuye ingqondo kumina ukuthi okay, hayi vele, because i-check leya mangiyokwenza i-savings bazongivulela, ngibe naleyo nto ukuthi mangiyokwenza i-savings bazongivulela, mangizofika ngithi mina okay, i-check lena ngicela ukuthi ningenzele i-savings, bekusanale i-savings, bathini le khadi lela khona lapha, gcine ngalivulanga phela ikhadi la,
ngisazi ukuthi yini manje lasibe umzansi bani ikhadi lakhona. Ngathi hayi okay sharp. Ngihambe ngibuye ngijabule ngiyamfonela iphepha ngiqashile so. Okay congrats no ngithi ngisahleli namajita ngizobuya ngizoya endlini late. Ngizofika late lapha endlini maybe ngabo 9. Uyazi vele ukuthi fika abo 9:30. And ngimtshela kusewobani ikhadi kusewo abo 10 ekseni. Yazi ukuthi mangifika ngo9 bengathi ngidukile endlini. Ngathi akusiko la ngihlala khona. Ngifika ngiyangena kahle ngingena ngesithupha ngiyangena. Ngingena eliftini ngiziphathele amadampinyana ayi2 ne6 pack. Nginyuke ngiye endlini mangifika endlini. Ngithi ngiphethe key mangithi ngiyavula kuvuleke ngithi ngiyanokha kutholakele. Ende kumnyama ngithi ayish kusho ukuthi uyekusisi wakhe yini ufaka ukey ngivule. Ngibe ne surprise mangivula kanje nangikholi lutho. Ngisho ikhethini alikho. Into angishiyela yona ibhegi yami enkulu enempahla ne-suitcase enempahla nezicathulo namaphepha ami phela. So ngifonele eNzansi. Kwenzakaleni la? Awu. Kuthiwa niyamuva nje nina. Ku-reporte bani nina? Wa reportwa bakulesingaki ehamba bekuyiMonday. Kuthiwa wa reporta ngeFriday. Good Monday siyaphuma. Should besakazi yena ukuthi hayi uyaphuma. Mangithi ngifaka ifoni hayi ngini. Okay, sharp anginandaba ngizophesha. Uyabona, into ekumele ngiyenze ukuthi ngikhulume no-caretaker because imali nginayo. Ngikhulume no-caretaker ukuthi okay, since vele kwakuyimina lokho ngizoqhubeka ngihlale. Because nenyanga ayikapheli phakathi nayo vele ngizokhokhela. Hayi ngikhulume naye ngithi hayi sharp phela isipani sengisitholile. Kuseni kusasa ngiyavuka ngebhenki. Ukuze ngizothi ngiyosayina i-contract sengiphethe ikhadi ukuthi ngibanikeze yonke into ne-account yami. Ngijime ngibheke ebhenki. Mangifika ebhenki ngikhipha i-ID. Shaya i-ID lapha naye. Athi usisa ngibheke kanje usisa abona ukuthi hayi lo muntu lo athi uzilethile mos. And ngikwenye ibhenki. Athi hayi bodima kancane ngicela uhlale. And mina ngithi angazi vele ngikhululekile anginanex. Avaye kancane abuye. Afika kuthiwa nangu manager. Athi manager no ngicela ukukhuluma nawe futhi ngize ngapha. Ayi hale manje ngizibuza ukuthi hayi yini ayingiphinde ngithi hayi wathi ngihambe. Bengifika ngalena ngihlalise phansi wena Nkosinathi Shabalala ini sekunama security la amile manje ngibuze mina kwenzakalani. Ngathe wathatha iloan awukazi ikhokhele nakanye. Ithi loan wathatha iloan wena usebenza ecompany neso. Ithi mina yabe ngisebenza khona. But i-company mina ingikoshe ngosuku olukuthi nokuthi. So i-loan wena wayithatha ebhenki i-branch esitho so. Ibuye le nto ukuthi man. Phela kule branch ngigcina ukuya khona. Bengiyokwenza ikhadi mos. Ngimtshela ukuthi no mina bengiyokwenza ikhadi lapha. And bengenzela umuntu ebengizwana naye. Kuphi umuntu obuzwana naye angimazi ungishiyile. Into eyaba inhlanhla kumina ukuthi le sister le eyenza ushikashika lapha bese bevele beyilandela. Uyabona. So ayi babiza amaphoyisa mayikafika. Hayi phoyisa liyakubona uma ukhululekile nje. Ngiyamtshela mina ngithi lobhuti yazi ubhuti inkinga ke le. Athi na okay
wenza kuphi yabona ngisho yabona bese ngithi mina kulo manager ngithi okay ngicela okungcono ngoba yonke into eyenziwa ebank angithi ne-information ukuthi yenziwe ubani obekade yenza engenzela lelo khadi lelo ngalolo suku because i-date I know date nesikhathi yabo so bafoneke babuza ukuthi ena ubani owayenza kanje kanje hasho-ke lo awucheckayo bamchecka hasho babuza ukhona bathi awukhona okay sigibele iveni sishone khona mangifika nje khona kube ukuthi ngifika kuyelo siza ngithi bayamlandela vele ngithi mina okay right uyangikhumbula sesi athi mina hayi angikwazi ngithi no ngafika la ngizokwenza ikhadi wangisayinisa so ngedate so athi yena ingaleyo date ayingekho okay bese ngithi mina hayi into engicelayo okungcono ngicela benze footage cause yonke into angithi bayayikhupha ayaqala usisi athi awukazi ufike nomunye usisi la uzokwenza iloni ngithi hayi angikaze ngenze iloni mina into engafika ngayenza la ikhadi yabo so kube ukuthi mabenza i-footage bayababona labantu laba ubhuti wakhe lengangihlangene naye ukuthi they always come even mina engakafiki nami bebefika nabantu lapha kusho ukuthi le mali le mina ebengiyidla nale mali ebengiyibona lapha ya iyo le mali ethathwa kubantu futhi makuvuka emsebenzini kusetshenzwa ngabantu uyayibona le nto so hayi kwawukuthi kusisi bagcina bamtshela ukuthi hey sesibutholile ukuthi wena labantu laba bahlezi befika kanje and mabafika bakhuluma nawe phela uyabona and bafika nabantu abahlukene uyabo so wagcina usisi wavana wavuma uyabona mayise ebuzwa ukuthi obani labantu laba hey yazi ngisurprise yini igama engimazi ngalo mina kusihilo aziwa yilo sisi ngalo okay mina ngithandana nomunye umuntu usisi wazi umunye umuntu and the worst thing mase betholakele bona uhemunye futhi umuntu hayi nalo wazi wayilo sisi cause ukuthi batholakale ne usisi bekuvele ene appointment nabo ukuthi bazohlangana somewhere yabo so bamtshela sisi ukuthi yazi ukuze thina sokuyeka ifonela labantu kuhlangane nabo thina sokwazi ukubopha wona thina wena uzoyekwa so babafonela bahamba bayohlangana kwafika amaphoyisa bathatha bonke nayo sisi loyo kwaba ukusinda kwami kanjalo ke manje into engabasala nayo inkinga ke manje ukuthi mangithi ngifuna ukunyakaza isikole sami siyabheda ngapha igama lami lingcolile ukuthi nginesikoloto engisibalekelile yabona so ngaze ngasizwa umunye usisi wakhona ebank yabona ngazi ukuthi wenza ini lokho ngiqiqa kuye so lagcina igama lami lazaba right so bona bagcina baboshiwe and angazi noma bagcine baboshiwe cause uyazi South Africa mawunemali yeah ngiyabona cause ngathi ngifuna ukulandelela indaba yecala kwathiwa hayi angisuke mina ngoba vele anginayo case anginaqala uyabona so angiphume nje kuleli cala leli ngaphandle mangabe ukuthi ngifuna ukusifaka ukuthi mhlambe nami khona into engiyaziyo kulento eyenzekile nami ngiyasaba ukuboshwa ngaziqhelalanisa uyabo but ngacabanga ukuthi njengoba ngikhelananiswa kanje nasekunemali mhlambe ukuthi mina ngivinjwe because mina umuntu ongaphusha leli cala ukuthi liqhubeke if ukuthi aliqhubeki ngaphela uyazi abantu banemali lapha aluza kanjalo intombi yami aluza zonke izinto so nje ngabuka ngathi yazi sometimes nginokutshela ama-out ukuthi
kungcono ukuziphushela elifini yabona usafarishe uziphushele ungaphilonga umuntu wesifazane because into kumele uunderstand umuntu wesifazane la ichoose mayeza kuwena usuke kuna something afuna ukuyibenefita yangithola akekho umuntu oza nje hayi ngimthanda aziphosa yabona beside mangabe kubona ukuthi mhlambe umdala yena mayeka mdala mhlambe ufuna ukuthi ufuna umuntu ozomgijimisa yabona but ozoza nje so ngidlala ngitshela ama-out ngithi hey mina ngeke ngabona mina and kusho ukuthi angazi noma bayithathe same time and kusho ukuthi bebasazoqhubeka mase beye kwenye indawo yabona because nakuthola ukuthi lo muntu lo obhuti wakhe i-out yakhe lo mntana lo mara ngizibuza ukuthi out ivuma kanjani ukuthi umuntu because lo muntu phela bekafika endlini alala endlini hayi kanye or bekamfihlela ukuthi uze endlini or bekazi lo mjida usemaplanini because wena ungavuma ukuthi umuntu akahamba ayolala le and uyazi ukuthi ulele lapha ya okay yebo ngihlanganisa imali kodwa isikhathi siyahamba lokalala nomuntu le so ufanda out ukuthi lo bhuti lo wakhe lo umuntu wakhe yeah because ke safika kwi sister yakhe angithi sister yakhe beyingazani nale mshikashika le safika naye uyo so mangibuza ukuthi abani lona so angitshela ukuthi hayi ubhuti wethu so lo mjida bayangani inkingi ukuthi wena ulala nomfazi wakhe nayo problem into engizibuza yona ukuthi kanjani and ukubambe ngesandla isibari khona ngithatha ngise clubini akhipha inyuku yakhe afuna ukungithengela lezi dawuti zabo yabona lezi dawuti zabo ezinelo kujeyelo ngithi mara mina dawuti angisiphuza akana ndaba ukuthi ulala ne-girlfriend yakhe or kanjani nanemali abebeyikhipha noma ingekho ningi kodwa nje usho ukuthi bekungivala amehlo lento ithathe buma sithandana naye lo sisaba uma 4 months ungithathe 2 months ukuthi mina ngihlale naye endlini because bekangisheshisa yabona because mina mangathi ngikhuluma ngemali mhlambe ngathi ngidlile yakhe mhlambe abo ma 40 something thousand yabona and they don't mind you eating 40 something thousand so that they can get 300,000 from you and I didn't know namanje mhlambe ngathi ngiyakwenye ibank ngifike ngine same problem angase yabona because ngathola ukuthi baye kule bank babuya bayakwenye but amabhenki enginawo manje ayi2 uncovered yona so yilento engiyangifuna ukuthi at least ukube ngalandelela ngibheka indaba ye case number nani ngizokwazi ukuthi when if ngithi ngiyafika kwenye ibank thiwa hando takudala sikufuna yabona but sengingasinda cause kulelinye ibank irecordiwe i-footage irecordiwe na yonke lento le eyenzekile ibhaliwe lapha so lo bhuti lo the brother actually sat down with a girlfriend ukuthi you know what the way that we're going to make money is for you my girlfriend to look for a boyfriend who's South African and we're going to use that guy to get a loan but for us to make him to agree you have to fall in love with him and so you have to umnikeze imali even if you have to take him out of the hood and I feel like they take advantage of the guys that are staying from the hood because bafuna impilo vele nangu usisi and all that mina bekangitshela ukuthi angiyeke ngingasebenzi uzothenga imoto eUber uzohamba ithenge igama lami ngisebenza iUber yini nami ngabona ukuthi hayi lo muntu ufuna ukuthi siphushe vele and nathi ngifuna ukuhamba uyobona ekhaya uzoqala ngiyobona kini sibe right ngazi uyifamily yakho yabona ngiyabona ukuthi hayi lo muntu futhi serious yabona so because of they are from Nigeria and they don't have the right papers what they need from you actually he ID
into ebengithi ngizokutshela yona ekugcineni ukuthi one thing engiyibheke ekugcineni ukuthi hayi mani ngibe isilima. Why ngithi umuntu athi usebenza e-reception, uyabona, mara akakwazi ukuzenzela ikhadi. That is why ngithi maybe nalento abayisebenzisayo, uyabona, akakwazi ukuzenzela ikhadi mara usebenza e-ofisini. Kusho ukuthi lo muntu phela ngeke usebenze e-ofisini la eSouth Africa ungenawo amaphepha. Obvious unamaphepha, une-certificate zakhona ne. Yeah. Uyabona. So ngizibuza kanjalo ukuthi hayi mani ngibedomo yini. That is why mhlambe khona into abayisebenzisayo noma ngakuthiwa imali ingakuvala amehlo, kodwa ezinye izinto uyazibona mase ukuthi lo muntu akana khadi, ufuna ukuvulelwa ikhadi. And yabona ngisayiniswa amaphepha nje amaningi. Phela ikhadi awusayini amaphepha ama ekhadini just ukuthi ngalesa sikhathi bekusasana amaphepha ngivele isithupha besingakasebenzi kule bank le. Yeah. Then amenzela ke ngasayina kodwa nje ngazibona ukuthi angibedomo lapha angishayiwe. Igama lakho le fake bobani? Beku Sandra. Isibongo? Isibongo bekubani? I'm sure isibongo sase Nigeria. Yeah, sase Nigeria. Yeah. Mara nginokusikhumbula nje mara ukuthi yazi into mangabe ngasayifuna ukuyifaka ekhanda. Yabo. Without mentioning the name of the bank, where was the branch? I-branch beyise Pre. Yeah. Yena kodwa bekahlala Carlton Center, ne? Yeah, Somewhere that side. ngale side. Ngoba mangithi mina siye eCarlton wala. So ungazibuza ukuthi why kusho ukuthi mhlambe eCarlton something eyenzeka noma bayamazi noma kanjani angazanga. Uyabona, noma bekuwukuthi ngoba vele ungisa lapha yana ngoba kunomuntu vele in charge ukuthi okay siyakubani. Into eyangitshela ukuthi okay sure kusho ukuthi vele lo muntu bebesebenzisana naye, because mase ngithola mina lapha ukuthi okay vele sebemlandela. Uyabona, kanti nami ngizofika ngesikhathi esi-right. Kusho ukuthi uyabona idlozi nje noNkulunkulu wami wangisa ngaleso sikhathi. Kanti bayamlandela. So these people, this is what they do actually. They come into South Africa, whoever knows, we don't know whether they came illegally or legally, but they know for a fact ukuthi we can actually use the South African ID, but we need the person to actually come into the bank and assign amaphepha. But we can't just do that. Mele sebenze nomuntu okusebenza ebank. Usebenza ebank. Uyabona ngeke uthi uhola mhlambe ngiyalinganisa 14,000. Bazokutshela ukuthi okay 14,000 so iphinda kabili usuhole nale yakho. Asenze kanje. Uzothini? Because sonke sifuna imali. Uzobona na ukuthi kusho ukuthi manje lapha ngizoba na 40,000 mos. Or 30 something thousand to 40 engizoba nayo a month. Mhlamba bakunike futhi bona ngenyanga. Mhlamba bazodlulisa boma 2 weeks bakugaye. Hlala ungenankinga. Ngithi basebenza nawe. Abangani ukuthengela imoto phela mabesebenza nawe bathi yazi so kubambela imoto. Ngabusaba ngama taxi. And esenzela ukuthi masikufuna sikuthole bakuthengela imoto cash. Anufaka usayini igama lakho yonke into imoto ibuye ngakuwe bayazi ukuthi bagcina ngawe. Le mali emoto iConnex. Phela abantu banokushaya boma 800,000 yana kuya ngokuthi phela nakhona ukuthi izinto zakho zime kanjani. Yabona. Ngoba uthola ukuthi abayenzi la kuphela. Lo uzoyenza la ayenza Sandton ayenze Down ayenze kuphi. Yabo. Abantu laba dangerous mkhaya yazi. Too much. But dangerous and basebenza nama consultant ase bank. And I'm actually thinking about it ukuthi ba thola umuntu okusebenza ibank and then bayenze agreement behind the scenes ukuthi yazi if we make this thing a successful scamming
I'll give you 50,000. So probably maybe they walk away with maybe 250,000 if I'm not mistaken. Yeah. Because a person who works at the bank, especially a consultant, they don't get so much money, to be honest with you. Yeah. It's the same thing that is happening at Home Affairs. Like khona abanye abantu basebenza Home Affairs bayenza umshiko and then they make quick cash. Yeah. Thola umuntu wakhona mawufika eKasi he has built a crazy house ukuthi but when isalary yakho nalento we build like it doesn't make sense yabona. So basebenza nabantu base bank. Angithi phela into eyikinga imali. Na umuntu afika nemali athi ayi ndoda ngicela ungise endaweni eso. Uyabona. Uthi uyabuza ukuthi ayi endaweni eso ngalesikhathi hayi mfethu uzofika ungishiye. Uthi hayi ngeke ngikhathele mina mfethu ngeke ngivaya athi ha nayi imali mfethu ngizofaka ipetrol imali engaka and ngizokunikeza imali engaka. Wenzani? Avuke ebhedi. Yeah. Ngoba sekakhuluma ngemali. Yep. Bak petrol uthatha imali uhamba umshiya ubuye. And yazi ngiyacabanga ukuthi Mkhaya, you know, sometimes as us as South Africans, we love pointing like Nigerians and Ghanaians ukuthi ya yibo laba yibo. Sometimes we actually have to come back and think ukuthi labantu abasebenzi bayiwa. Abasebenzi babona. Basebenza nalaba ama South African bakusebenza ebank, bakusebenza eHome Affairs. Ngoba even nakuma trucks, nama trucks basebenza nawo. Because uthola estradini umuntu omekhoneni odayisa trucks. Uthi ukhuluma naye umZulu, uthi ukhuluma naye umpidi, ukhuluma naye yini. Mayike abanjwa lana bambamba hamba ekhombi Nigeria. Yabona yonke into abayenzayo basebenzisa thina ngithi thina bayazi ukuthi imali yiyo into esiyifunayo. Sizela iJozi vele sifuna imali. So bayazi ukuthi mabethi ekuse imali nansi uzokwenza vele. Because into oyifunayo seyifikile. And ke ifika in bulk uthi ungaphatha 50,000 ungakazi uphathe 5,000. Ubona uphethe imali eningi kakhulu uthi hayi 50,000. And abafuna ukukufakela ebank mos. Bakutshela ukuthi awuzolima imali ebank ozokuza ukuthi uthatha up le mali bakunika kanje cash. And uma uyibheke kanje imali cash nawe uyabona ukuthi imali engaka. Siyabuya la, yeah. Usadidisa 5,000 uphethe ngesandla. Angitshele la, obviously at some point there was an investigating officer ohlale nawe phansi ukuthi phela la kwenzeke so naso. What are some of the things that you were shocked mangakutshela ukuthi phela lo girl uskema abantu boyi5 or abantu boyi10? Yo, yabona, so ekuqaleni nje ngale ngachoke ukuthi mina the person ebengisengimthemba kanje, the person ebese ngikwazi ukuthi ngimtshele izinto zami, imfihlo zami, yabona ukuthi yazi kunezinto eziso ngeke ngadlula into ezinjena kanjena. Uyabona kunezinto engazi ukuthi makungaphuma lento le ngaba se-HIV mara yena ngokuthi ngiyabona ukuthi asiyaphusha phela manje. Yabo. Ngaba shocked kakhulu. Angikhulumi mase ngithola ukuthi akusiyini oqala mina. Uyabona? Shuthi kunabantu abaphambi kwami, kunabantu abasemva kwami. Uyacabanga ukuthi isikhathi esincane kanjani emva kwami. Uyabona laba abasemva kwami abanye abo 500,000, 800,000. Lo munye wayu 280,000. Sure. So this is the investigating officer akutshela ukuthi this girl has scammed someone 800,000, 250,000 at some point. Emva kwami. Yo. And labantu into eyenza ukuthi babanjwe ukuthi bebengakahambi. Kusho ukuthi vele implan yabo besisekhambeni. Mhlambe sebefuna ukuvaya vele. Manje bashawa ukuthi lo sisi kumele ahlangane nabo that day. Abafonela lo sisi hayi sengishayisile emsebenzini kumele ngihlangane nani. And mayifika kanje ngifica ngime kanje ngiyambuka. Ngabuka ngathi eyishazi ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza enye into engangiyamhlafuna. Manje nawo amaphoyisa agcwele la. Manje mawumbheka Mkhaya. Mfethu ngiyisisa kahle.
Mfane ngingakhala ngingakhali ngimbheke so inyembezi zehla nje straight ngimbuka. Ngiyacabanga ukuthi ngikhetshile ngaleso sikhathi ishuka mama yami le angisayinika isikhathi nalo muntu lo enginaye angisamnika isikhathi. Yabona because sengifocusa kuye ukuthi ngiyambona ukuthi okay umuntu yaphambili vele lo yamdala lona ex yamdala vele nayo unento zakhe I'm sure. But sengibheke bani ukuthi okay ngiyaqhubeka la. Bengidetha intombazane yase Nigeria so egcine yangiskema so kuyafuna ukuthi ngiyivulele i-bank account kanti yona inomuntu connecting naye ngaphakathi so kusho ukuthi iyazi ukuthi yona izothatha i-loan ngegama lami yafraud amaphepha ama payslip wathatha i-loan ya 300,000 I realize ukuthi okay inomuntu esebenzisana naye futhi ngaphandle ithi ubhutwayo kimi kanti umuntu wayo hayi ngeke asoze ngiphinde ngidate umuntu and special not wase Nigeria kuphela nje umuntu wangaphandle no. But I'm right. Hayi ngishaba njani? Good to see you. You're right. No, we're just having a conversation. Please feel free. Maybe ungathuka abanye abantu bazala and then bayathuka, but it's just a conversation nje kuphela. Ngimnandi. Tell me about yourself. Who are you? Where are you from? No, ngosinathi gama ngwashabalala bangibiza Shinaro for the ibhola le. So ngizibuyele KZN. Yabona ngapha eBergville. Yeah. So nje umuntu ofike la eJuzi ngizizele ngolmatoho yabo. Kuthi ngizozama ukufuna umsebenzi ngisebenzele ngibe sharp. So ase ngiyathola umsebenzi ngaba right. Abantu abaningi baza la eGoli bazofuna intoho. Kunzima man ukufuna intoho la. Kunzima. But mangabe wazi ukuthi ufunani yazama push. Till uzube sharp. Ubuyaphi kwaZulu? Ngibuya eBergville. Bergville. Yeah. Ngiyabona kulila kuphuma uSjava khona ne. No Big Zulu. No Big Zulu ne. Kunjani le ndawo? Ukuthi mina ngiyazi mele ngifike lapha. Ngizoba bathi bathengisa inyama right. Le ndawo imnandi kakhulu mara uma ungafika khona ukuthi idingi ukuthi ube mnandi emalini. Yabona uma unemali ngeke uhambe lapha. And indawo right ukuthi ungenza amabhizinisi uyabona. Okay, because nginokubona abo Big Zulu nabo Sjava bayabuyela le. But ngiyazibuza ukuthi kanti indawo enjani esemakhaya? Mnandi namahotela nentaba everything yabona. So it's a town kahle kahle. Yeah. Hari mnandi kakhulu. Ne? Na ungayibona ngeubuye. Usho kanjalo? Ngitshela ivara. Mele ngifike lapha ya. Ungasabi. Maybe ngifike lenyana inyamanyana engane nyana so. Yeah, sikubiza amaslabile inkomo. Ungene sibayeni ubone kugiwa. Yeah. So wena ungitshela ukuthi unkosinathi Shabalala, yes. Yes. Yes ne. Hayi TSH or yes ile yamatsonga. Yeah. And then TSH yamaswati. Yeah. Ese yamaZulu. Yamazulu. Yeah. Nina amazulu Hayi. Right, isiphathana kahle. Niyazi istory senu. Sidinga inhlonipho. Mengisakutshela behind the scenes ukuthi yazi ngishada umfazi womZulu engilimele bafo. Ngiyakhokhwa. Engilimele. Ngiyakhokhwa. Khona uzokwazi ukuthi umphathe kahle wazi ukuthi hayi ngamosha lana phela ngilahlekelwa into eningi. Yabo. I'm sure wena unabo dadwenu labashadiwe nabo bakhipha inkomo. Lezi sisazozikhipha nathi. Angithi sekhaya fanele ziphume phela. So ziyafika ziyandlula kufana nemali ifika ku account eyandlula phela. Zibuyisa umama ngithi usisi uhambile kumele kubuyisise kahle. Bazogada umama. Why nichacha abantu izinkomo eziningi so niyimaZulu? No, iyabiza. Umuntu esifazane uyabiza kakhulu. Angithi phela mase ufaya lapha yana sayila ufundile or wenzeni. So fanele umkhokhela ukuthi behleli lana simondla le wena uyamthatha ngeke umthathe phela mahala. Ingami la kuphela ezenza kanjalo. Mara nazo seziyakhokhisa manje. So ingami la mayifika lapha efuna umfazi womZulu kumele ikhokhe inkomo. Izokhokha. Ayina mahala.
ani-negotiate inyana kanje? Kuyakhulunywa phela kuboniswana ukuthi okay hayi kodwa kukhuluma yena usisi angisho uyasho ekhaya ukuthi hayi uSibalweni akanawo amandla amaningi kakhulu. Yabona mhlawumbe angaphelela la entweni engaka sithi ubuya bone. Hayi mina ngiyithembi le ndaba le because uzothi sengikhulume nabo ekhaya mawufika le khona izinkulumo ezinye sesiphuma ukuthi Phela soba khona ukuthi uyazi ukuthi uzosala unesikweleti. So uma uzama kufanele ubuye uphinde upheshe. nawe uyayifuna inkomo for abantwana bakho? Mhm. Nawe uyayifuna inkomo? Ngiqalile ukufuya manje. Hey nina maZulu kumele ngifike lapha eBergville lapha kumele ungi-invite kahle kahle uma kunomsebenzi yayibona lento. Ungasabi ngizokubiza. Phela emaZulu iy'nkomo Uzodla inyama lapha. yeah, it's like you guys as wealth kahle kahle. Ipapa liba lincane. Inyama ibe ningi. Kanjalo nje. Yeah. Tell me about yourself. How was it like growing up in Bergville? Bekunjani? So I'm sure wena ukhulela ngale ikhathi leziya bo 1990 something. Yeah, sikhula kona bekutough because isimo yabona emakhaya sibe singayakho ngalendlela. So ukuthi isikhathi esiningi bekusasetshenziswa izinto zasensimini yabo. Ukuthi kufanele kulinywe, kugaywe kuze kube nempuphu ejardini yabona. Yeah. So kuba ukuthi uma ugogo uyohereza indaba yesishebo in mara isikhathi esiningi besebenzisa izinto zasensimini. Uyabona. Athi impilo beyimnandi kakhulu ngaleso sikhathi kunamanje because bekuba lula yonke into beyiba lula because ukuya esitolo kuphela iviki singayanga eshop. Uyabona. Mangabe ukuthi kanjani kuthengwa bathina amakhongo awazi amakhongo lenyama le khipha amafutha. Amafutha aphuma amafutha ahlala khona ejardini. Uyabona. Izinto bezithengwa nje lezi ezincanyana. So the West izinto eziningi bekade kuyizinto zasensimini. Inyama yenkomo siyibona bokunomsebenzi nje ngale ikhathi lezi. Into futhi esinganandaba nayo. Yeah. Masithola amasi makuhlatshwa inkukhu kae lapho uyabona ukuthi hayi thina sibancane sodla amathumbu nakhona ujabulela lo. Yazi ukuthi ukujabulela ukuthi baphakile ekhaya wena ufuna isikhokho lapha nizosishaya netiye ekseni. Uyabona. Bathi manje angeke usakhona. Ngaleso sikhathi bekuyinto oyijabulelayo ukuthi yeah. Mina ngifuna ukuthi isikhokho gogo mina ngizothatha isikhokho for ekseni. Ekseni makiyo esikoleni shaya itiye shaya isikhokho. Mnandi. Abantu beningi abasazi isikhokho. Abasazi isikhokho. Ungadli ibread. And mawuthela amanzi. Sister yami ukuthi banithela amanzi. Uyabona ukuthi inecala eliserious. Ukuthi why ithela amanzi esikhokhweni because yazi ukuthi ubani udla isikhokho naye itiye ekseni. Yeah. Uyabona. Even noma kuthiwa khona uJet mara mina ngithanda isikhokho. Uyabona. And besimnandi ngale ikhathi lezo. Too much. Besimnandi kakhulu. Bungeke unake futhi ukuthi udla isikhokho ubona lethu ukuthi masumdala uthi mara mina ngisasithanda nano. Serious? Too much. Ngiyabona. Mara singanzange ngicabange lesa sikhathi because bekumnandi kakhulu ngalesa sikhathi impilo angithi impilo bengekho kithi. Uyabona impilo mayingekho kuwe ubona yonke into imnandi. Phela masibuya kwena yabona ukuthi ebudaleni kuyasokola mse. I'm sure mawusidla manje ukhumbula amakhahla akho. Ukhumbula ukhokho ukuthi ukhokho mara bekangithanda ngicabanga ukuthi ngendlela abangithanda ngayo mara akasabuyi nelotho nje. Yeah. Ngale ikhathi leziya bewungane i-depression, i-stress, bewuright nje uziphilela impilo yakho nje. Emnandi kakhulu. Mekumnandi kakhulu bokwazi nje ukuthi hayi mangibuya skele ngishaya ijaridi kancane ngikha amanzi. Because amanzi akhiwa afera ngisho. Buya nesigubhu nemva kwaloko ngiyozidlalela idisk. Orinye emfuleni siyobhukuda mangabe ukuthi akusinsuku lokujima yini. Yeah. Mangibuya ntambama ngishaya amanzi ngihlalele homework. Manandi ekseni ngiyavuswa. Ngivuswa amanzi asekhona. Mangiphuma ngapha itiye likhona nesikhokho sami ngiyadla. Uphuma nezinye ingane ngiyavaya.
There's something that you mentioned in the beginning, ukuthi there's a name that they used to call you with back in the days because you used to play football, ne? Yeah, bebengibiza Shinero. Ekhasi lakho. Yeah, Boyistar too much. Mm. Bongafiki la. Anginayo injury disc. Ukuthi ngike ngathola injury disc na. Because ngiqeda ngawo lapha ya. Ngifika sengihamba ngiwa. Akukuthi uyazi ke emakhaya akufani nala because kube mhlambe bengila eJozi. Mhlambe ngale ngabe ngale nabomisi. I'm sure maybe you could have went to school of excellence. Yeah, and then so manje ingale kuthatha kude. Yabona because ngihambe ngaze ngafika eThekwini ngafika kwakuthi hayi eThekwini manje sengifika sengishawa isipani ngala. Engapha futhi manje ibhola yabona kufanele kuphase kuyi1. Yabo ende manje ngabona ngapha ukuthi ngiyabambezeleka. which team did you wanted to play for? Mazulu. Amazulu. Yeah. Yeah, one plus also it was a bit closer. Besengifikile. Yeah, ne? Besengifikile. Plus also it was a bit closer because you were in Beckville, so going to the club it's gonna be easy. Probably maybe 45 minutes drive or a 30 minutes drive. Yeah, no, just the hour 30 minutes. At hour 30 minutes. Yeah, but angithi bengivele ngihlala khona eThekwini. Because bese ngisipane eThekwini. So bekunama scout bafika lapha eBeckville bazo scout ukuthi kwenzakalani kuma tournaments. Bekafika mara bengafika eBeckville afika eLady Smith. So used ukuthi ugibele eLady Smith. So uyaze ebholeni ukuthi. Yeah. Awukhamba kwenye indawo kufanele kuqalabala. Yeah. Yabona even though bakubona ukuthi hayi lo yashisa. Mara kumele kuhambe umntakabani. Usho ukuthi boshisa eh. Too much. Yes. So who were the people that you were looking up to in South African football? Nje ngizokutshela nje Vari ukuthi le nto yedisk angiyibhekanga kumuntu nje into engivuke nayo. Uyabona because nami mangathi ngiyazibuza mangizibuza ukuthi sengintswempu ngizibuza ukuthi eish why ngibe ntswempu so because angikhumbuli kunomuntu othi angithatha ukuthi angilandelele ukuthi ekusedlala idisk ekwenziwa njena so because ngiliqala emva kwendlela le. Uyabona. So itime la ngibiza lathi uPashini because belingibona ngineshoti. Yabo. La ngibiza ngoPashini. So when times goes on so babona ukuthi hayi lena iyakwaza. Base bengibiza ngoNaro. Base beshintsha legama elithi Pashini ne bathi Shini. Base bexhumana noNaro kwawushinaro. Yabona. Livele kanjalo. Ngiyabona. Yazi ngisebenza no Junior Khanya. Yeah, ngiyambona. Ngisebenza no Tsovilakazi. Yeah. Sometimes this thing is like a natural gift. Yeah. Kukhona umuntu olufunda ibhola. Uyabona. Khona umuntu ozalwa nalo. Uyabona. Like ukuthi mhlambe babakho bekadlala ibhola or ekhaya vele into yebhola even njengasedlaleni. Yabona edlaleni akekho bengadlala ibhola. Uyabona. Even ibrother yami encane bengalifuni ibhola idlala irugby nini. Mara moyithatha ifake egroundini. Uyabona ukuthi hayi lo muntu umdlali mos. Uyabona. So into nje bekuyinto yasebaleni. Ngiyabona. So obviously you wanted to play football and things didn't go according to your way and things happened. Yeah. And I was telling myself vele ukuthi hayi bhola nje into engizophila ngayo. So izinto ke life yayazi ukuthi uyabheka le ngapha na ukuthi ushayo naba abantwana ngalana sekumele ukuthi usiphinde usiphane phela uzokwazi ukuphushela ingosi ngoba manje uma wengane ngeke ayizwe indaba yokuthi wena uphusha indaba egroundini kufuneka imali. Yeah ayibononto. So ezinye izinto ezinjengalezo thina step focus. Let's talk about why you're here. At some point when you're in Joburg, I'm not sure where you met this person. You met this lady. I'm sure when you saw her, she was very pretty and she did things to you. This lady scammed you, and this lady is not from South Africa. She even went ahead and took a loan of over 300,000 using your documents. And at some point, the bank, they were looking for you for fraud and you actually got arrested, but wapenyuga. But yeah, tell me about it. What happened actually? So yazi iqala kuphi? Iqala mangispana kwenye icompany ne security. So that time benginganamaphepha.
So ngidibane nenye out ekuse-out yami bethu ngifuna isipani kanjena ngiyahuzuka yabona mara i-out yangibona ngithi ukuthi hayi out egrand ngihlezi ngibonakala emagrawundini so hayi mfethu unesikhala so mara angizukuveza ukuthi awunamaphepha yabona angithatha ngifake egating vula igate ngivala igate ngivula igate ngivala igate mara lana uyazi ukuthi egatini ikhala khona i-tenant lena yabo hayi ngisebenze khona nyana i-owner yakhona akayifuni isikhuluma nabantu bangaphakathi uyabona so kuba nalo siso lokahlala efika la uyabona ande bekamdala-ke kunami muhle nje hayi ngimbona ukuthi hayi yabona umuntu mayekufuna uyambona ukuthi hayi lo muntu lona khona into ayifunayo hayi ngelinye ilanga ngiziphosa hayi uma ngiziphosa hayi akukhulume grand sishara amanamba kube right so lo sisi mase ngithola ukuthi okay la ekhaya uyi-manager uyabona hayi khulume naye lokho kuba busy izinto-ke ngeke ngabonakala ekugcineni kuyabonakala ukuthi hayi labantu bayathandana so ama-colleague ami yabona ngishisa kulo mlomo ukuthi naye lo muntu lo uxhumana nalo muntu lona so amlungu avana angichithe iphela itoho eish tshelo lo mntana yazi manje bangixoshile for wena lapha So bakuxoshile because of you were dating a manager. Yeah. Angithikele akafuni isikhulume even nanobani ngaphakathi. Yabo. Yena nje into okufanele uyenze ukuvula igate. Angena umuntu uvala igate. Phela into ithatha itip la suke kunika yona or ukudla. Indaba yokuthi uzokume naye umuntu ukhulume naye ukhuluma naye akayifuni leyo nto. Okay hayi mangiphelelwa isipani. Ngibuyele ekhaya hayi khuluma naye lo bangixoshile for wena yabona. Athi hayi khulileka. Yabona ngizokusupporta. And bekangisupporta ngigqokisa yonke into yabona. Because even ngifunda security bekangipressa ne. So kubeka isikhathi uyabona eish ngithengela izinto zokugqoka ayi kuba nalento ukuthi ayi manje mangiyomarket ngimarketelana ithi ngiphushe nje ukwenza certificate yabo. So kwenzeka ukuthi ngithi ngisepage ni Facebook hlangane ne-ex yami yasemakhaya ndala. So le ex yami bekade inika too much imali kubo kumnandi yabona. Khulume naye hawu kuphi ngikufuna in kusho yona ngithi angisejuzi. Ithi mina ngingalakho eClipback ngizozwakala ejuzi ngizobona. Ayi ngithi mina okay hayi mara ngiyasafarisha ngesipani. Aqala nginike na inyawo. Ngibona ukuthi okay hayi into zami zihamba kahle manje namabhenki ayi2. Yabo. So bothola imali from two women. Two manje. The manager and also your ex. Yami. Yabona phela lo muntu asihlukananga just ukuthi ngihambe ngayiThekwini yena weza ngapha. Yabona. Hayi siphusha that day ngizohlangana naye eDrobheni eJoburg. Afone hayi ngisendleleni. So that time ngihlangana nalo muntu lo siswase Nigeria. So mangihlangana naye kusho ukuthi bengiphuma kwenye shop mangithi ayi elo siso njena yabona. Ngithi hayi nami ngithe ukubushaya nyana ke ngithe ukuplaka nyana yabona ngiyabuka ngithi hayi thi ngiziphosa. Asiphosa nyana kancane before we go to the Nigerian lady. Labo chere labo boy2 the manager and your ex. Yeah. What is it that you were doing to them that